Sinibingelele babukeli benseso ye-TV1 nabathandi bey'nhlelo nje zonke zohlelo. Siyathokoza emakhosini nohlelo i-Tell Your Story. Njengoba nazi-ke ukuthi-ke lolu hlelo le-Tell Your Story sisuke sikulethela nje iy'tori ezahlukahlukene ey'hamba nabantu futhi abahlukahlukene abadinga-ke usizo lakho njengombukeli nemibono futhi-ke yakho njengombukeli wenseso ye-TV1. Udaba lanamhlanje esiza nalo lithanda ukuba kuhlungu kakhulu and futhi-ke liyathusa ngesimo sezinto esikwazi noma ezikwazi ukwenziwa abantu kwabanye abantu la emhlabeni esiphila kuwo. Ngizosho nje ukuthi-ke usisi lo ngihamba naye akanankinga nokusho igama, akanankinga futhi nokuthi sikhulume nje naye ngokukhululeka. Sisi wami sikubingelele sikuneze ithuba lokuthi ubingelele umbukeli wenseso ye-TV1 uphinde futhi usiphe negama nesibongo. Yebo, ngiyabonga ungipha leli thuba. Igama lami nguNolwazi wakadladla. Yes, Nolwazi wakadladla. Nolwazi wakadladla udaba lakho osibhalele ngalo. Sitheme silibheka noma sitheme silibuka safike lokudabuka nanokuthi kufanele sheshe sisukume sisondele sizokwazi ukuxoxa ngalo ukuze abantu bekwazi ukuthi besukumele phezulu nabo besheshe becommente ngalo ngesimo sokuthi kunemphefumulo at stake noma ke kunemphefumulo esengxakini noma esenkingeni njengoba kunalo dabo nalo. Uma ungasixoxela nje sisi ukhulelephi nendawo? Oh, indawo engikhulele kuyona ngikhulele kwaMaphumulo eMabomvini. Maphumulo eMabomvini. So lolu daba osibhalele ngalo lenzeka khona kwaMaphumulo noma lenza kwenye indawo? Lenzeka khona kwaMaphumulo. Okay. Mhlambe iminyaka angeke uyikhumbule wakwenini kodwa ngineshow istory yasazi. Kwenzakalani ngobaba wakho? Into engayisho nje ngobaba wayeumuntu obekade ethanda ubekade esebenza actually. Ya, bekade umuntu ekade esebenza okusho ukuthi ngaleso sikhathi wayekade ethole umsebenzi ongconywana. Okay. Yebo, la eThekwini then wasethenga imoto. Njengokuthi ke phela ke ubephila lokho lento leyo ukuthi iyisintu. Yabo because thina besihlala naye la eThekwini. Bephilela nje isintu. Okay. Ahambe ubaba ashiye la eThekwini athi uyehla uye emakhaya. Okay, uyotshengisa ukhulu imonto. Ngokusho kwakhe yena ukhulu mayengixoxela. Okay. Yebo. Then ke kusho ukuthi mayifika lapha emakhaya okay kufike kucelebrate kahle because wahlala isonto. Yebo, wahlala isonto. Okay, mabesho bathi wathi esezobuya kwabo ukuthi uginqika nemonto ukuthi kanjani ke nababazi kodwa kuthiwa umzimba wakho olimele kakhulu. Okay, so walinyazwa washona edingana nayo leyo muntu ayoyibika emakhaya. Yebo. Okay, kwenzakalani eqhubeni kwesikhathi wafihlwa kwenzakalani? Oh, thina nje la kwafuna sekufona uma kwafonela sekufonela uma kodwa yena uma ungasekho ke emhlabeni naye. Okay. Yebo, kwafonela sekufonela uma then kwabo ukuthi thina sehla ke vele kumele sehle vele semakhaya ukuze sikwazi ukuthi siyofihla ubaba. Okay, yeah. Yebo. Then kwathi sathi masifika ke emakhaya ke hayi kwafika hlanje lo 3 days anyana then wafihlwa because ubaba vele bekuwumuntu ade kuwumuntu bade engayithandi emotionally. Okay. Yebo nje ubekasho nje osho ukuthi cha mina mangishona angifuni ukuye emotionally. Ngifuna kube ukuthi nje ngiyagcina la endlini kube ukuthi bese ngiyafihlwa ke. Okay. Yebo. Kwaba qhubeka. Yebo kwaba kube into kanjalo ke. Okay, okuhamba kwesikhathi ke mhlawumbe sahlala kwaba ukuhlala kwethu u3 days sefihliwe ubaba. Yes. Okay. Kwathi kuhlelwe endlini kwangena kuthiwa nje kwangena sengena isidumbu. Like angazi nami kanjani but ukuxoxela kwami kuthiwa kwangena sengena nje isidumbu kulukudu isidumbu endlini siyasho ukuthi isidumbu uthwetshulwa usibanibani. Imake. Ngaleso sikhathi ubaba efihliwe. Yebo. Kuthi ebusuku kwenzakalani kuyena ukuze eqhamuke sengena endlini ngalendlela angena ngayo khona waxoxela ukuthi kwenzakalani noma ungichazela lapho ukuthi kwathiwa kwenzakalani kuyena? Yena makushiwo kuthiwa yena ukusho kwakhe wathi wabuyelwa umqondo mase sebona ikhaya. Yabo, wabuyelwa umqondo mase sebona ikhaya. Okunye nokunye angazi. Yena kushuthi umuntu lo owayemthwebula. Yebo. Wamthwebula wamumba wambeka. Yebo. Wamenza lokhu ayethi uzomenza khona ukuthi ekwazi ukuhamba naye. Yebo. So wasebuyela umqondo kuleso sikhathi leso wasebaleke yongena ekhaya. Yebo. Yento yenzeka ebusuku.
Yebo yenzeka ebusuku cause ukungena kwakhe igulukude wangena nje. Yabo kuthiwa wangena nje ngesankahla nje engena. Ukuthi nathi asikade sisayingane ngaleso sikhathi. Okay, ubaba wafika ekhaya useyaphila ade shonile. Yebo. Kwenzakalani ngakusasa? Hayi ngakusasa nje sasithiwa thina sasimsaba. Yabo sasimsaba. Okay. Then ke nokhulu ke yabo kwabo ukuthi ukhulu uyasho ukuthi hayi singamthatha because uma wayefuna ukuhamba naye akhuphukeze naye la eThekwini. Yes. Yebo then sakhuphuka iseza nayo la eThekwini. Ukukhula nje kwethu besikhula nje sazi ukuthi hayi ubaba uyaphila kodwa manje bengingathathi kahle. Kodwa ubekwazi ukuyihambela kodwa bengingathathi kahle ekhanda. Okay, ubaba ukuphila kwakhe akufananga nasekuqaleni ever since wabuya. Yebo. Uyamazi umuntu wamenza lento kwenzalani kuyena if emazi? Lo muntu amthebula ngoba umuntu abawamenza lento iwabulawa ngihluku kakhulu nawe uyayazi indawo esemakhaya kwabo ukuthi nje bamshaya bamshisa kwaphela nje ngaye kanjalo futhi. So ubaba wasephila ke kanjalo ke wasebuya niza naye la eThekwini. Yebo wayesephila kanjalo ke. Ubese umuntu onjani ke njengoba esebuya ngale kwabangasekho? Into engayisho nje ubaba ubese umuntu nje ongathi ubengaphili kahle ekhanda kodwa manje bethi mayimvuka lento le yabo bekusho ukuthi umuntu wasetshenzwa. Bethi mayimvuka lento le yabo kwezinye ikhathi abe nolaka yabo uqala kwami ukuhlakanipha mina ngathola ingane ngina 17 ingane yami ina 3 years. Yes. Ubeka nje agijimisa ingane yami nje endlini. Ayishaye nje ngimbuze baba uyishayelani ingane bengasafani nakuqala. Ukukhula kwami nje mina ngikhule sekuba ukuthi ngiyam understand ukuthi okay ubaba ucasukile namhlanje ayikho right. Yabo So ubaba uyaphila ke enalokuphazamiseka nakho kukhona lento lokho ebuye ezenze ezama seizures wathi mhlawumbe ubuye edlikize. Yebo. Uphinda futhi kube khona leso ikhathi la ngathi akasiyena khona uyisilwane nje. Yebo. Bona unikhumbula man uyabona wena usawuba wakho lo mina nibuka noma kuba into esikhashana mase kuba khona isikhathi la eshintsha khona nje ningamazi. Into engayisho nje ukuthi ubeka akhulume ngami ngimncane athi mina axoxele mina ngingane yakhe angitshela ukuthi hey ingane yami kwakuthiwa nolwazi ngangeve ngiyithanda yabo kanjalo because noma ubengasamkhumbuli noma uze wahamba nje emhlabeni bengasamkhumbuli ubeka amxoxele nje athi mina nginomngami mina ngihleli nje nani kwaphela ngimazi simtshele yabo ngimtshele mina ukuthi no baba imini unolwazi athi umntanami usakhula kanje kube ngazuthi uyangizwa ngaleso sikhathi aphinda ngixoxele futhi ngayo leyo nto le which means ube understand lelo minute lelo then bese phinde yakhohlwa futhi. Mbukeli wenseso TV1 ngicatha udaba uyaluza noma uyalizwa ukuthi libhlungu futhi ke lijulile. Mengathi ukurecap nje kancane sibuyele emuva ubaba lo wawumuntu owathola umsebenzi eThekwini wayemakhaya uzongicorrect if khona la ngilahle khona. Emakhaya kwakhona umona noma abamonezelayo wathakatha waginqwa nemoto kushona kwakhe kwawukushona emotweni. Mangikhumbula wafihlwa kwaphela isikhashanyana esincane kwakhona umuntu omlanda emathuneni asegcekeni. So wathi methi uyazama ukumvusa umqondo waphaphama kumuntu lo amvusayo wakwazi ukubona ekhaya waseyongena ekhaya nalo wabaleka kanjalo. So the reason why wagcina uthola ukuthi naye ugcine ebanjwa ngoba ubaba wayemkhumbula ukuthi usibani engithema ngivuka ngabona yena. Okay, sibuye size eThekwini bengithi nje angithi ukukhavisa umlaleli ngibe neshow ukuthi sihamba on itrack eyodwa. Ubaba ke wagula kanjalo nje wanihlala eThekwini. Kwenzakalani ke kubaba? Ayikhamba isikhathi nje washona ngonyaka odlule. Okay, useshona ke manje naturally kokugula ke manje. Yebo. Okay. Waseshona ubaba kwase ke kwenzakalani ususele manje umama akasekho ubaba akasekho useleni bangaka ekhaya? Usele nokhulu ukhulu semdala kakhulu naye unosisi wami omdala. La eThekwini noma ula usemakhaya? Usemakhaya unosisi wami omdala khona. La eThekwini la benhlala ukuwena nabo nobani? Yebo ukuhlala kuyimina ubaba ningane yami kuphela. Okay, so ususele nengane yakho? Yebo. Ubhalela ke TV uzoshare noma uza nesi story ozenazo.
ngiyazi ukuthi kunembono oyidingayo noma kunezinto ocela ukuthi abantu bekubonise kuzo. Since ubaba engasekho emhlabeni, kwenzakalani ke manje? Ekwenze wazwabhalela le TV yini lesiyenze ukuthi uzusukume ukuthi cha ngoba ukushona komuntu but lokubuye ngathi kunezinto kulandela emva kwazo. Kwenzakalani? Into engayisho nje ukuthi emva kokuthi ubaba wami eseshonile kwaba ukuthi kwenzeka izinto ezi-strange endlini. Indlu yethu-ke thina-ke indlu enkulu engangokuthi 7 room. Yonke lonke-ke lamakamero amanye a-empty. Yebo. Manje kuba ukuthi yabo kwenzeka izinto nje ezi-strange ezisabisayo and selokhu ashona yabo bekuba nesikhathi afuna ukuthi aphakelwe ngaso. Imake usekhona manje ngokwespirit la endlini niyamuzwa kwenzakalani ninyakaza izinto niza ama steps noma uyakhuluma kwenzani? Kuningi afika kwenzelana cause uyayafike bekuba nesikhathi sakhe nje aphakelwa ngaso. Then mase sekushaya leso sikhathi kuba ukuthi khala amabhodwe kuvule kosinki ngathi bayivulekela. Ingane nayo iyakhala, ingane yami siyakwazi ukukhuluma kancane but ike ngitshele ukuthi ihambe ekitchen then mayibuya izongitshela ukuthi mama umkhulu uthi ufuna ukudla. Ngibuza ukuthi ukuphi umkhulu? Ebusuku siyacindezeleka, ingane yami ayilali, sekuhlule ishunqiso ngishunqisa, sengihlulekile. So kuwena wake wafika ubaba noma uwe uzwe izinto nje lezo yisho nje ukucindezeleka nanokuzwa mhlambe lawo ama steps yini wena oyizwayo ke ekukhombisa ukuthi there's a presence of ubaba la endlini? Ngesikhathi into enzo ukuthi hawu mawe shembe ngathini into masa yo sasikhulume nje ukuze sikwazi le ndaba siyilungise. Into enzo ukuthi ngisho ukuthi yakhona ukhona ubaba la endlini. Uyayafike naye like engazuthi uyangihlebela yabo, angazi like uyangihlebela uthi ngiphakele yabo, noma angitshela ukuthi lo muzo weingane zakhe akusiwo owami yabo. Nami sometimes nginokuphupha yabo ngimchazele no baba owami lo muzi mina unolwazi but yabo angitshele yabo afike la kuyisilwane yabo mangimphopa afike la kuyisilwane ngivuke ngijulukile yabo then bese ngiyabelieve ukuthi no into ekhona lena cause ngithi mangihleli ngizwe ngazi ukuthi umile la emva kwami bekuyinto ade ejwayeleke vele ukuthi afike azomala emva kwami bese yakhuluma. Yebo. Kube ngazi ukuthi umile la emva manje ngiyaphenduka hayibo akukho lutho yabo. Njalo ngabo 3 isikhathi emini bekuyisikhathi adedla ngaso uyafika njalo. Akukhona ebusuku kuphela uhlupha ngisho emini? Nasemini uyahlupha ebusuku ngathi usuke enzela ke. Uqala ngangitsho ukuthi amagundane kodwa manje sengiyabona ukuthi cha akusiwa amagundane. So uthe ngoba usuhlala wedwa kulama room empty uke wazama ukufaka abantu bakhishwa yini endlini lezo wawuthi uzama uqashisa ngaso? Bakhishwa izona lezi zinto lezi. Uyena ubaba? Yebo bakhishwa yena, bayasho ukuthi endlini kuye kushise. Sometimes afike nje azobatshela ukuthi phumani like bayaphupha yabo. And ke akuhlaleki ke nangokuthula ke siyaxabana futhi nabo abantu engisuke ngiqashise nabo. Kuba ukuthi siyagejana abaningi baphuma ukuthi mina nabo sixabane. So mbukeli ngicathi uyaluza udaba ukuthi ubaba wathwetshulwa wase evuka noma wavuswa mase shona ngokwaka nature noma naturally usewumuntu osephakathi nendawo ongasayi ngale osebuye ezekhaya ezohlupha. Ngiyazi umbukele ngathi isipoki siyakhishwa noma isipoki ekulula ukuthi sikhishwe kodwa lesi ingakho ngithe asiqale emuva udaba lasisi ukuthi wake washona lo muntu wavuswa kanjani. Useyinto esihlupha manje sengathi ifa kwesibili. So angazi ukuthi udaba olunje singalungisa kanjani noma if kukhona othi into enje wakwayizwa asinikeze indlela ukuthi singayilungisa kanjani ukuze usisi ekwazi ukuhlala kahle nezingane zakhe. If ungathiwa khona umuntu olalele njengamanje othi uyafisa ukusiza
ingakusiza ngani kulolu daba beside kwaloko engikushilo mina? Into angacela nje ukuthi angisize ngayo ukuthi angibonise ukuthi ngingenza kanjani ukuthi ngigcine ngimkhiphile lapha endlini. Yebo. Ukhulu uyayazi le ndaba emakhaya? Uyayazi and nakhona vele ubaba kuthiwa nakhona uyahlupha, uyabonakala kodwa akangeni egcekeni. Ugcina nje ukubonakala like uyadlula ngendlela. Into ezakhe zemcimbi wenze leseshonile emakhaya noma kwagcina kwenze njani? Khona into enayenza la ekhaya yokumenzela into zakhe nje? Sagcina sihlambulukile nje kuphela. Ukumenzela okunye asikakabi nawo amandla because sisalwa nayo lento yakhe ukuthi uyangena uyaphuma la endlini. Okay, mbukeli, singalandisi kakhulu umcathi, luzwakela udaba and futhi ke nawe ekhaya ulizwile nanokuthi ke into yaqala kanjani, isinjani manje sesidinga ukuthi ke usisize sibe nesiphetho sayo le ndaba. Ukhumbule ke mbukeli insizwe TV1 lawo lezi indaba esijwayele ukufika nazo noma laba client nabantu esijwayele ukufika nawo sisuke sibalethele ukuthi bezothola usizo la kunina bekwazi ukuthi kube khona indlela abazokwazi ukuthi into ezabo bekwazi ukuzilungisa. So siyinsizwe TV1 sikuletha lezi inhlelo ukuze sikwazi ukuthi mina nawe sikhulumisane sikwazi ukuthi sisize abantu abafana nawo sisi. Sisi wami amazi nje okuvala before sivale nje ukuthi ungathini kumuntu ukuvalelisa sigoqe mase ke siyakwazi ukuthi sibavalise ababuyele ekhaya. Into engingayisho nje ukuthi bengicela ukuthi umuntu nomuntu ayiqinise because akamazi ukuthi akalazi kusasa ukuthi limphatheleni. Abantu bagangile la ngaphandle naye ubaba wayithi uyojabulisa ukhulu ekhaya. Yes. Yebo, into engingayisho nje ukuthi abantu bayiqinise. Yebo. Qinisileke sisi, abantu abaqine. Sisakhuluma ngokuqina, ungakhohlwa mbukeli insizwe TV1 sakhona ikhombo eyophondo, ibhodlela lemali, intelezi yokugquma nesiwasho sokugeza. Leyo khombo iyona lela screen sakho eyokuqina, eyokuvika, eyokudonsa. Abantu ke ababe nayo behlezi beqinile emakhaya, bawaqinisile amagceke nabo futhi uqobo lawo beqinile. Mbukeli, singaze sande kakhulu until ivideo elandelayo. Siyabonga.